Cabanga ukuthi bona bazama ukubulala, cabanga ukuthi bona. Hey, thula, thula. Lembo yomculo. Akuthathwa iginci. Akwazi sibona isiginci sami. Imali. Mhlawumbe umama usithathile. Ukulunga kwami ngabe kuyisono bona. Kanti masiphi lesi siginci? Usithengisile. Ini bangahle sithathe ifoni sibheka abantu abagcina bafonile. Ithi mziyaduma studios. Angiqala ukuyizwa lelo gama. Othi ngiyobheka ubaba ukuthi ubhizi kangakanani. Zulu. Yehlisa. Ukhiphe leyo nto wena manje. Ifuna ukwenza indumezulu yomqhudelwano ebese kuthi umuntu oyodla ubhedu lapho awina sona lesiginci. Ngilapha ukuzoxolisa ngale hlazo engilenzile kwaNongoma. Usumemezele umncintiswano. Awuyilapho. Ngizokuyekela ukuhudelela igama lamodakeni. Lilindele ibhokola mfethu. Esandeni ibhokola mfethu. Obakwakwadhe bonke emakhanda wabashaya wabakhipha ngale. Ake nishayele isandla njengokuthi benikhona benikhona. Siyayivula-ke manje. Obakwakwadhe bonke emakhanda wabashaya wabakhipha ngale. Umhlaba! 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 Woza manje! Umhlaba madaleni. Woza taba madaleni. Oh, ushuthi ithombe. Imani-ke akagcinanga-ke ngokuthi akhalamuke no-10,000 inkulungwane eziyishumi, kodwa okubaluleke kakhulu uqopha umlando uphinde wakhala wemuka nesiginci sasisetshenziswa nguyise. Woza mfana wami, lesi siginci sekungesakho, mhlaleni izandla. Awu, awu, awu. Hey, siyabongela futhi. Hayi-ke siyabonga kakhulu nina bantu. Sibonga ubaba uMzayithume ezandleni bakwethu, ezandleni. Ngizokubona mngani yami. Hayi siyakubongela. Ngiyazi ukuthi nginongoma wodwa ngiyazigqaja ngawe. Hlengeka. Asambeni phela sithi nje ngiyobongaza. Mhlaba, uyazi ukuthi akusikucebo oluhle lelo ngoba. Awu Hlengeka mfethu. Nazi nazi ziningi izinto ey'balulekile okumele ukuthi ngiy'nqobe. Kodwa-ke njengamanje into ebalulekile ukuthi kuzomele ngiqobe inhliziyo yami. Asambeni phela sodla isidlo sakusihlwa. Ngiyakucela. Awusho-ke manje uzongikhombisa yini ukuthi indawo lesiginci sakho sibaluleke kangaka? Yabona Hlengeka. Yabona lesi siginci manje. Ngithe ngikhombise. Awuhlengiwe, hlengiwe, awuhlengiwe, hlengiwe, Bengicela ukuya mama ngithola elinye ithuba. Awuhlengiwe, hlengiwe, bengicela ukuya mama ngithola elinye ithuba. Ma, manyala manda wenza lana wena. Ngingachaza ma. Ama musicians. Musicians hlengiwe. Ma ngenkulu nje inhlonipho. Inhlonipho uyilahlela uhamba ungena ngaphansi kweziketi zabafazi abashadile. Abafazi babantu. Hey, lalela la wena. Umuke waphinde wasondela enganeni yami. Ngizokubamba ngipitshize lento ochama ngayo. Ma ngicela ungayi. Hey wena, thula. Hamba wena. Khetha ngicela ungamlimazi. Khetha. Baphinda kubona eduze kwale ntombazana. Ngizocula amagogo bathathe into zakho zami. Shesha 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 baba. Wena ngizokubabaza. Pause pause pause. Wena libele kuzokukhamisa nabafana la ungazi ukuthi wenzani. Uyazi ukuthi lento yomshado wakho nabantu bathelezi baleka kanjani kubaba wakho. Bemphoxa phela manje. Shaya imoto. Ngikulandela. Manje baba kungani wavuka ekuseni kangaka? Ingoba ngifana nawe uphuza utshwala ubusuku bonke, khohlwa ukulala. Hawu baba. Ngiyaxolisa. Yazi abantu bayakhuluma la ngaphandle. Bathi wena awusalaleli ngikushoyo. Ba? Ubani okunikeza imvume yokuthi emncintiswaneni kaMthiyane? Ubani-ke futhi manje baba sekutshela leyo nto? Ucabanga ukuthi abantu angeke baze bamtshele ukuthi wena wamngcolisa igama lami, igama engilisebenzele kanzima kanje? Ho, uba kulowa mncintiswano ngu-number 2. Sale kancu. Ngithi ngodlula mina. Kancu. Siwoba thina. Siwoba. Sina singoshenge. Ngokuthengisa. Singamoshenge. Asehlulwa muntu. Ingakho bengafuni ukuthi uye kulo mncintiswano nalabantu ababhedayo. Kepha wena wabona kufanele ukuthi uye. Ukuthi umhlaba wonke ubone ukuthi wena isidophunga. Awuna talent. Mina angina talent. Yazi okuhlungu mina ukuthi wehlulwe umfana kaBhekani. Umfana owelusa iy'nkomo le kwanongoma emakhaya. Ucabanga ukuthi abantu bawuthini? Angithi baba bengizama ukukhombisa wena ukuthi angisona isidophunga. Kanjani? Ukuthi umhlaba wonke ubone ukuthi wena awazi lutho ngisehluleke. Sona sahluleke mina. Phutha emalenza. Phutha emalenza. Nikeza igama lakho. Yazi ngangitshela ukuthi uyokhula mfana wami. Ufana nami kanje. Ngiqhenye ngawe. Kepha ngeke kusekwenzeke lokho. Into ongenzela yona manje ukuthi ushintshe igama lalo mfana kaNtuli. Ngoba wena uvumela bonke abantu abachachela ikhanda lakho. Waphinde futhi. Waphinde. Waphikisa lento engishoyo. Ngokuxosha la kwami. Uphuma uye le emgwaqweni. Uphila impilo loyifunayo. Ngoba usikhothele. Suka la, suka. Singakusiza ngani-ke namhlanje emakhaya? Hayi, ngithi angize nje Khabazela ngizobuza indaba yama-royalties. Ama-royalties ukuthi enzeni Macele? Bhekani wake wangitshela ukuthi kule album le ashiye ikhiphile kunemadlana esoyithola yama-royalties. Ngibona ukuthi ngoba wena uphethe intambo angizobuza kuwena ngoba bengakaze sithole nendibilishile. Uyabona ubhekane ithema iphakame album yakhe isithengisa impela. Weza la ehhovisi wazothi ucela ukuthi aboleke imali. Wabe seboleka itshe lemali. Uyabona indlela eyinkulu ngakhona imali ayiboleka kwaze kwasiphoqa ukuthi masimnika aze simkhiphele nonogada bazomgada ngendlela esasingathembi ngayo ukuthi uyofika ekhaya nale mali. Hayi ke sithe samnike leyo mali kanjalo ngoba besinethemba lokuthi le album izathengisa ikwazi ukubuyisa yona le mali esimboleke yona. Nayi ke album ayisafiki ke kule ndawo esasitshethi iyafika kuyona. Hawu, sisamangazwe lokho. Nangu Nomafutha Emfene esedlule emhlabeni. Udlule emhlabeni ushiya inkalakatha yesikweletu. Ngendlela uqhube kwawena siyakwazi ukuthi umuntu Nkosikazi, ukuhlupheka kusukela namhlanje kuphelile. Siyabonga baba. Kodwa ngeke sikusho lokho ngoba siyakwazi ukuthi awuthathe entweni. Ubhekane washiyenze enye into la. Angazi noma mhlambe ukudayisela isiginci mhlambe kwamosha iphakethe lakho elikhabazela. Angixolise Hayi hayi hayi, lesiginci okhuluma ngaso phela sawinwa umhlaba. Umfana wakhe umlando wavele waziphinda. Umhlaba? Umhlaba. Awulazi lolo daba. Isiginci sawina umhlaba. Iyona ke into engijabulisa leyo ukuthi isiginci sibuyele ekhaya. Awu. Mfowethu, kanti ukhona? Ngiyeza phela kuthiwa uwinile izolo. Kanti-ke isigodi sonke esikhuluma ngawo, umhlaba, umhlaba. Nodeliwe phela ungitshelile ukuthi bekukhulunywa ngalolu daba emsakazweni, cabanga, iNongoma FM. Izwe lonke likhuluma kubhutate, kubhutate. Hawu mhlaba. Mhlaba. Ubuthini sesi? Kwethakalani ngapha? Selokhu nje ubuyile ubukeka ngathi udidekile. Yini inkinga yakho? Uthe batheni emsakazweni? Cha, kuseyinto etheni ukuthi nje abantu bayakhuluma bathi ubaba ngathi uzele kabusha la kuwe. Kanti-ke nami ngiyaziqhenya ngawe mfowethu. Mhlaba. Alright? Yeah. Kahle. Pho manje siphi isiginci usiwinile? Hayi, isiginci ngisibeke laphana. Ubo amajuba. Ngani ngibalekela lento yokuthi uma ngisiletha la ekhaya sophinde singene endalini futhi. Mfowethu, angithi uyazi ukuthi ungakhuluma nami? Ngiyazi sisi. Ngabe konke kuhamba kahle? Hayi, konke kuhamba kahle sisi. Ewona nje ukuthi ngikhathele. Engikhathele ngicobeka ithambo ngaphakathi umnkantsha. Esibungaze kakhulu phela izolo nabangani bami. Wesisi, sokubona. Ngisaqhuba newashing nami. Sawubona baba Msele. Ndodana. Bengitshela ukuthi ubaba uGodide uyena umuntu owabhala zonke lezi ndaba ezinencwadi. Kodwa sengitholile ukuthi bengitshela into engasiyona. Sengibonile ukuthi kungenzeka ukuthi wena umuntu owayebhala lezi ncwadi. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Hayi, kuyiqiniso. Yazi mfana wami, babakho wayindoda ejule kakhulu ngokucabanga. Yingakho nje wayidinga insizwa efana nami ukuthi ihlale khona ila eceleni kwakho ukuze ihlaziye yonke, icubungule yonke lemicabango yakhe. Hey, yazi babakho wayefika mfana wami exoxa indaba, ngibhale. Efike engitshela okuthize ngibhale. Yabona zonke ley'ngoma zakhe lezi ey'ningi ziphuma la kule ncwadi, ziphuma kuyo le micabango yakhe eyayihlangahlangene. Ukuthi wena phela wawumuntu wayehlezi eseceleni kwababa ngalesa sikhathi ubaba esaphila, ngakho-ke wazi konke ngobaba ukudlula ngisho umama ongizalayo nabo bonke nje abanye abantu. Cha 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 cha, angikwazi konke. Qonda ukuthini manje? Son of the soil, kube ngangikwazi konke ngabe ngiyazi uba lo babakho, kodwa engikwaziyo ukuthi ubabakho wayefike ngixoxele konke ngaye. Emva kwalokho mina ngizokuthatha ngikufake la kuleli bhuku. Madoda, hhayi, zohamba iy'nsizwa kuyosalipho. Yazi ubaba wakho mfana wami wayindoda egqame kakhulu, a colourful man, eyisoka futhi. Kodwa hhayi, uyazi naye ukuthi hhayi angeke angidlule mina ebusheni bami. Hayi, hawu madoda, yeyi, hhayi, uBhekani uyiphilile impilo yakhe, uyiphile yonke iphelele futhi. Bhekani ubethokozile futhi wazi nosizi. Hayi, hayi. Uzongitshela ukuthini? Hayibo, hayibo Titi. Yini kwenze njani? Yini? Yini? Titile. Umncane kwenzakaleni? Kwenzakalani? Bhekani mfana wami, uyihlo usesishiyile. Qina, asibambaneni. Mphemba, namhlanje na sizokufaka ekhaya kade sikulandile. Ungahlali entabeni, ingane zakhe ihlale zodwa. Siyacela ke eGodide ukuthi ubheke ingane zakho, ubheke umuzi wonke. Singakhohlwa ukuthi usibhekele ingane zakho zonke. Bafana bami, ikhono ninalo. Niphiwe, ngiyangindlela umona. La izinto yini. Yabona mina. Sengimkantshubovu lo mkhakha. I-hit ngiyibona iqhamuka ukuthi hit ke le. Kodwa uma ngabe ngilalelisisa kahle le yini, khona mani lo shukela oshodayo kule ngoma. Another thing man, into enza ukuthi senza ama-hit. Ama-hit imali. Shaya i-hit uletha imali. Yini lento ke engiyifunayo madoda? Khona mani lo shukela oshodayo. Another thing. lesomizi mfowethu. Uthini kimi mfowethu? Uthini yafana mfowethu wavuka wavuka lesiqhubu lesiyangoma mfowethu. Yabona le ngoma mfethu ivele yangifile ephushweni mfethu kwabe ngathi ubaba mfethu uqobo azi le ngoma isipho nje esibuya kubaba ngempela mfethu. Ungakho ngithi ngifuna ukuyithi igama elithi ingoma kababa. Godide. Ah, bafethu. Kodwa mfethu. Uthi, mfethu. Uyabona ke nathi le nto ayikhuluma ngayo la ndoda ngoba mfethu. Ethi mfethu udinga into ezothi sithathe sibe singole siduma umhlaba wonke mfethu. Ayikhuluma ngale nto, utshelwa yimina mfethu. Uzoyithanda kodwa unxube le. Ubani? Uyomtshela amakhala emntu othi udakiwe ngiyadlala. Idlala. Hey mfethu, wambona. Yabona lana mfethu, uhamba la ngaphandle sibungaze nezinsizwa mfethu sikwazi ukuthi sithole. Mfana! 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 Hawu hawu. Awu malanga la inkosazana uyaphila kodwa mfowethu. Siyaphila kodwa. Hayi siyaphila basiphila kakhulu sijabula ukuthi ufike la uzobungaza nathi esikukhululele. Ngiyazi uyazi le nsizwa le uNtuli le uGodide uSompisi yeka nje ukuthi mfishana. Kodwa ithalente la yakhuphuka le nsizwa yena inkosi ke emaskanda. Ngiyajabula ukwazi. Bafo phela bengizozazisa nje nawe. Usiyakusasa amaskanda. Impela futhi. Kama la ngihlonipha. Manje usho ushaya ngempela isiginci. Irekhoda yami mfowethu angiboni. Angiboni irekhoda yami. Bafethu phela nifike encane enyama mfowethu. Ifuze ukuba khona nje. Bengiphethe nje manje manje. Manje bengimi la. Bhekani bafethu anibhekeni lana. Hawu, impilo yethu yonke phela leyo. Vashile. Vashile. Vashile ngicela uvule. Vashile uvuke. Lahlekelwe ingoma yami. Le kababa wakho? Ebuka irekhodi yami. Yangilahlekela le Osuthu. Lalela ke, usuyikhathaza ngale nto le. Ngiyazi ukuthi usazoyikhumbula ngithi. Angiboni ukuthi ngizoyikhumbula ngale ndlela ubaba nginikeze ngayo ephusheni. Baba nginika ngayo. Ngiyikhathaza ngaleyo nto. Angisayikhumbuli ngani nje le ngoma. Hawu. Bhuti. Yebo. Umalume nomama bathi ngicela. Ngicela ungibambele lesiginci leso. Bhekani, mshana wami, hlala phansi. Mphembo muhle. Sihleli lapha nomalume wakho mfana wami. Sidingida lolu daba lwala ekhaya. Njengoba ubaba wakhe engasekho mntanami. Sibonisene ukuthi sokufanele wena ungene ezicathulweni kababa wakho. Unakekele lo mndeni mntanami. Umalume wakho uMonti ukutholele isikhala somsebenzi eGoli. Kufanele usheshe mfana wami uphuthume ngaseGoli ukuze bangasithathi phela isikhala leso. Kodwa ma umculo wami wona ngoba nje umculo wona Bhekani. Le nto ngeke yakuyela umndeni wakho. Hey. Anguqabuka umculo mina Bhekani la ekhaya. Ngiyakuthembisa. Ngizobuya Magomede ngibuyele wena. IGoli ke ngiyazi ukuthi liyabagwinya abantu. Engikucela nje kubona ukuthi ngicela uyiphathe kahle, uyinakekele futhi. Ngiyakholelwa kakhulu kuwena Bhekani. Sekumele ngihambe. Hey wena! Ubukisa abafana. Ngiqabule kodwa. Lento amaskandi kahle kahle kusho ukuthi iphupho nje ngethela ukude nje elikude ngempela nje into engeke yenzeke. Lento thina sayincela futhi la. Uye eGoli mfethu uzobuya, mawubuya mfethu uphinde siyigibele sambe phezukwayo. Awukwazi ukuphela amandla mfethu. Lento eyethu angazi le ngizoliwe ngiyiphinda kuwe uzuyizwe la eyethu lento. Yebo sawubona. Hayi. Iqashi ziyacomplaina ngazi ukuthi bangomsindo isiginci sakho njalo ebusuku. Hawu. Yeah, phela bawuthanda umaskandi njengami. Hayi kona. Uyayishaya into yakho. Lalela like namhlanje lesihlanu isebusuku. Indaba singabheka indawo la badlala khona umaskandi omnandi. Ke ngibona ukuthi ukudansa njengoba ukwazi ukudlala isiginci sakho. Awu siyacela bandla. Nike nisiphumuze nje namhlanje. Hello? Hello? Ngikhuluma nabani? Wena ufuna ukukhuluma naba? Ngicela ukukhuluma nomnikazi waleyo phone. Hayi, ngiyashwa ke bandla lowo muntu omfunayo ulele zwi. Kanti lo mfana akaboni ukuthi ngempela ngoba lokho efone efona awuyibamba ifoni. Kusho ukuthi awufuni phela ukukhuluma naye. Ngabe nje ukuthi awu. Hello? Hawu sithandwa sami. Hey lalela yabona nje futhi makuwena angikwazi ukuthi sikuphi isidingo sokuthi ungifonele. Hawu ngicela ungizwa, ngicela ungizwa. Hlukana nokufonelana nami. Awufoneli ngani lento yakho odulele nayo izolo? Angazi ukuthi ikutshenile intombazana kodwa nje amangodwa lento akutshene yona. Besihlele nje siphuzela kanye nabantu engisebenza nabo. Kanti emva kwalokho ke sahamba sawulala endlini eyodwa. Yikho lokho khona akukho kunye. Manje nje mawubuka mina ubuka nje silima nje isidwedwe nje sento nje izolalela yonke lento oyishoyo. Awuhlukana nokungifonela bhekani. Uyabona nje ngoba umuhle kanje wena. Ngizokubona. Sahamba sabuye kobhekani. Uye kobhekani. Hawu bashile. Ithi ngiyeza manje ngiyeza manje. Sheshe ubuye. Ngiyeza khuleka. Washile sisi. Unjani? Ngiyavuma. Hawu. Ngazi la uyeza ngapha ngani. Hawu phela nami ngiyakudinga ukuthi ngidedele igazi kancane. Ngithe ake ngivakashele nawe kodwa abangamali semvele bangishiya kanjalo. Hawu phela uma unjalo wena umuntu wamfowethu. Iza ngapha sihleli buka. Uzofika ubungaze nathi mfethu. Hayi woza hayi woza mfethu ngisukuthi. Uzobuya ubhekane entabeni. Usuphatheka kabi. Hey, hey, into ecanga ngifuna ukukhuluma ngakho. Ini hayi mfowethu wenza imanga phesheya wena. Sawubona mfethu. Akubona kancane. Uyakhumbula lelo langa nani ifuna yini tape recorder? Mfowethu. Sayithola la. Hawu mfowethu, Awusho lokho. Hawu mfowethu. Hayi mfowethu uNtantulu uzojabula. Mfowethu la ngiphuma khona kuthiwa mfethu izandla ziyageza mfowethu. Mfowethu Nkosi ibusise mfowethu. Hawu Ntantulu uzojabula mfowethu mayibona le nto mfowethu. Ngiyaxolisa yazi angazi ukuthi ngenwe yini kahle hle. Juse. Enhlanhla ngizophasa sobabili mfethu. Kwenzakalani ngawe noBhekani? Asisajoli noBhekani. Okuchaza ukuthi le nto ade ngisho manje ukuthi kukhona inhlanzi ekhona phakathi kwethu sobabili. Umngani wakho umbuza kanjani into enjalo? Mfethu uBhekani unethalente. Akanazo iy'nhlanga zemali njengami. Ngiyakuthembisa mfowethu izoshintsha impilo. Mfowethu khona into ezoqhamuka enhle mfowethu utshelwa yini? Konakele, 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 konakele. Nakhu sidlala abafana abancane. Mayihlomi hlomi hlasele, mayihlomi hlomi hlasele. Thina sishaya. Yiyo le yithi ke le. Akumnantshela la ngathi niqaleni. Ngathi kuwena yithi. Imali. Ah ungajahe emalini. Bambe kanjalo nje. Yabona la angizukuthatha isikhathi. Ngiyakusayina. Kusayina njengamanje angisapholisi mase. Njengamanje siyayisayina le contract. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ithi ke nje ke siyehlise kahle ke. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyakubongela. Makashini. Siyahlangana no? Akunento bengiphethele zona. Siyahlangana mfowethu. Sawubona ma. Yebo baba njani? Ah, siyaphila njani? Siyaphila. Hallo? Ya, Bhekani mina. Hayi waze kwamnandi ukuzizwa lakho emva kwesikhathi eside nje. Lalela, okuyisona zathi singenza ukuthi ngikufonele ngoba ngifuna ukukutshela ukuthi mina nawe ayisekho into esihlanganisile. Sengumuntu kaMfecane ke manje. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Manje wasuwenza ngathi uyamangala nje yini? Ihlaya lelo ngitshela lona. Uma ucabanga nje wena ngicabanga ukuthi ngenza amahlaya namajoke. Bye bye Bhekani. Vakashile. Vakashile. Hayibo, nami isikolo yami. Uyabona mina uma ngaye ekhaya bese ngiyabuya ngizosebenza la. Ake ngisasebenza la mangisebenza la. Ngizosebenza la. Uyabona mangase uthole le promotion lokhuluma ngayo la manje. Mina ngizoyazi ukuthi wena awusalali ebusuku baba. Sogijima izinyanga. Mina ngikholelwa ukuthi umuntu waye ekhaya usukhona yokwenza. Yebo. Lalela uyabona nje ukungena nje egcekeni kukodwa. Uyabona masikhuluma ngomculo, masikhuluma ngokushaywa kwesiginci. Uyabona kuna ingoma. Manini manini. Lalela isiginci lomfana usonile. Manini ngoma yami. Noma kuthiwa lezwi leli ngiyalazi lezi. Wonke umuntu uyalazi leli la. Thanda lo ngoma yami. Hayibo man. Uyithola kuphi ephupheni? Yini amanyala khona mama mfowethu? Wasikahle ukuthi ngikhuluma ngani? Eyami le ngoma. Uthatha intombi yami uqeda uphinde uthathe nengoma yami. Fecane yini lento yenzayo? Mfowethu umancane, umuntu wesifazane wakubalekela ngoba hamba wena wale igulu. Manje wena kukunika imvumo lokuthi uye intombi yami. Okwesibili, mfowethu, ingoma angazi ukhuluma ngayo. Awungazi kahle wena, ukhanca nje ngesihleko mfethu. Uthatha ingoma yami usuyibiza ukuthi okunye kulele. Ingoma kababa lo wazi kahle. Wayithatha wayishintsha washintsha wafana odoti wakho. Ukumela la igcina. Yami lo ngizokubulala. Yaja ubulale ba. Yini wena ungibetsheli mina wena. Salele salele. Isizofika. Uzofika. Ngisibona ukuthi uphetheni. Liphelele liphelele lapho. Athi ngibone bese ngibonisa ukuthi uphetheni. Inhlamvu iphethe. Ijwayele.